The chaos. Monsieur. Oh, monsieur. The chaos. Namanje nje baba usaqhuba le pride yakho namanje nje sawu silent nje. Akukhulunywa lutho. Ibambe leyo phone ukhuphuke noma ingama sign language kanje yabo. Khuphuke ngalawa noma uzama ngesixhosa ngoba vele sona yabo sinaleyanto le. Khuphuke nje la. Yini manje zethu mfethu usugxoba ikebuli yami. Ikhebula yani manje lo okhuluma ngayo yasangana yini wena? Hawu, ufunani futhi la? Cha na mfethu, yazi ngibhizi lana ngibukile ifilimu. Starring sami. Starring sami lapho siyaphuma siyabaleka sibhizi sivikana nezagila. Starring sani manje lo usukhuluma ngaso ufuna ukubuka le nkanyamba yakhe ingibhuqa la? Awu, hayibo, showcase uwena mfethu umkhozi wedrama. Tshele mina. Awu phela kuyacaca vele ngidrama yakho ningakho nje ngifuna ukwazi ukuthi yini oyifuna la. Hayibo, mana ke take a look. Ngifuna ukufonela lo. Ngimfonele ngo-private number. Ngifuna ukumbona kahle ukuthi umuntu ongakhulumi uyibamba kanjani ifoni. We kuyafana uzokuziba nje. Ey mana wena ubuthula bunga. Esimtholile. My poor dad took my poor advice. Kanti izohlekisa kakhulu le ndaba mase ngimtshengisa uyihlo ukuthi ubuye wenze so. Hayibo ngenzeni mina? Hayibo, wethu indaba uthi wenzeni senzeni thina sobabili. Senzeni? Obvious nje uma nibhizi nilunguza nje la nyakaba. And leyo nto uyihlo ngeke azayithanda. Hayibo, wethu sacela ungenzela nje ifavor nje mfethu yabo. Cela ungixoshele lo mgulukudu lo la. Angimfuni la umgulukudu omkhulu kabi lo. Buti, ngicela ungambele la kithi. Uya kulibala uzongisalisa la. Hawu. Ake ngiye kuyihlo nale video le. Ngibona ukuthi uzoyithanda lento le. Hayi hamba, ngahamba uyekena vele le video le iyavethu sithina kodwa kubonakala sinzani. Hayibo, wethu wena. Uyakhumbula ukuthi lo muntu lo salubulala ifoni yakhe ngenxa yethu. Wisilima wena indawo utshengisa isitha sethu manje ukuthi yini esisanda kuyenza. Hawu, nawe uyangijikela. Hayi ke kanti sengizwe konke. Yabona ke nizoyikhethela. Noma niyangishiya sale ngisebenza uyihlo. Okanye ngihamba nale video le ngiyomtshengisa uyihlo lenza so. Hayi, ibambe lapho webafu. Manayi, uyabona nje ngifuna ukuyomsoco ngempela nje. Nabi angisamfuni nje bethi ibhadi. Simuke naye ngempela, sikhathele. Bakwani njalo lona kodwa it's fine. Ngiyamazi vele ubaba uma ngempela sami. Baba wenze njani lo? Yima wo, ngabaleki. Ngalo ngomisa wena umjodo lo. Yabona ndoda ungabaleka ukubaleka. Kodwa ngeke ungicashele mina. Never. Kanti uyasatsha impela futhi ukhokho vuli yasiyovuniwe. Bonke abantu bakuvumela endaweni. Bathi lo namhlanje. Angisamna kancane. And lokho kudale uwena
ngokuthi ungidlele umfazi wami. Kanye ngizokutshela lamazwi. There is nothing more dangerous than a man who has got nothing to lose. Mina ngihambe never. Angihambi la ngaphandle komfazi wami. Ufuna umfazi wami? Manje ngihambi la ngamtholile. Yini kodwa futhi usilandelelani ke manje? Hayi bo angihuphi nina mina ngiyazibalekela. Hayibo, manje basihamba distance engaka thina nawe indlela yakhe efana neyethu, masijika uyajika. Hayi bo kusho ukuthi ngididekile. Phela ngibona likhulu la ngiqhamuka khona. Hayibo, buthi uboneni kanti la usuka khona? Hawu. Nakho ngikubonile. Hayibo, uyamnyaka? Ayibo kuthiwa mina ngabe sekubavobhozo mfanami. Ungizumile nje lona bese. Eish, inkinga nje nawe bethi ikuvele kwasuke kwaringa ifoni nje kuyona yonke lena. Hayibo, ifoni eringile eyami not yakho futhi wena unafoni, umuntu wakubamba ikunzi uyena lo lapha. Hayi wena ngeke ngabe usizakala ngenkinga zabantu. Hayi. Ngihambe. Hayibo, manje njengoba uhamba, sesihambe distance engaka uzogibela yini? Hayi balokugibela mngana mama. Awenze balokugibela lutho. Umatraki yonke yala ayitholi. Oh yeah, yeah. Halloween. Hayibo, webaba, wenzani? Hayibo, baba, wena usufuna nje ungidiza ngomshanelo nje emini kapha libalele. Engasenza kakhulu ke manje baba. Hayibo, mana ke. Okusho ukuthi nje wena ke nje awusayigibeli nje itekisi moye town. Oh, noma le nduku yakho le eyelocal kuphela. Nkosi yami, ngaze ngakudabukela. Hayibo. Baba, wena umele ugqume uphalaze uchathe umphakathi uthe uyeza kuwena futhi nje uzokugxoba kuze kuphume ini ivoice le yabo mase uyahamba uyochaza ukuthi wena kaMkhize wawenzani wena hayibo ungakala kuyabaleka we protection bese ngithi ngiprotected umuntu ebalekela inkinga zakhe kanje. Yeah.